Uqala ubuthi wena uyadayisa noma ubuthi niyasizana? Hayi bekukudayisa ngoba bengeke ngenze lutho uma nginginika imali. So ngosuku abantu sobalala nabo ucabanga bangakho? Bayaba u5. Ijazi basebenzisa. Omunye ukathi akalifuni. Uzo-add imali. Nami angisathani ngoba noma yini sengimele ngihlezi ngifake ipads bese ngakashadi kodwa amalungiselwa beyela khona ayela khona. Kuthi umisela ukuthi ungene emshadweni le mfihlo ongamtshelile yona. Ngamtshela emshadweni. Simbingelele sinamukele ku Real Stories kamla Ngomzimba Wopha uzobuza umtshakazi sike nangu uyelo bhona namhlanje ngihamba nosisi ozoshare story sakhe kakhulukazi ucela ngosizo kodwa ke sizozwa ukuthi luphi usizafunayo sithi vele story sakhe mhlambe ngabe umphakathi uzokwazi ukumsiza ngabe mhlambe umuntu obukayo uzokwazi ukumsiza sizozwa ngani sisami uyaphila Ngiyaphila photo njani? Ngiyaphila cishe ngakubuza igama kashe ngabe ngakhumbula ukuthi kodwa hey akufanele so anonymous ya kusafanele phela ungiveze sengidinga usizo olukhulu kakhulu lolu kodwa manje inkinga phela uma wabe uyifihla wathi if umakhelwane wakho wena umuntu ongawazi ukusiza kulungile phela uyongisiza kodwa ngeke ngikwazi ukuyiveza uyoxhumana nawe. Okay. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila photo njani? No ngiyaphila. Usisi mhlambe udinga usizo lwani before siqale siye nje kuyena usizo udinga olwana kahle. Usizo ngilidingayo njengamanje ngiye ngangena nje ngentweni ngingenisa abangani. Okay. Njengamanje sekuyangixa sengaphezulu kwamandla ami ngoba yonke lento engene kuyona isigcina affect umndeni wami kanye nezingane zami. Okay, asibambe kanjalo. Kodwa ke everyone hlizisa abangani nabazali ngisho abazali seyibona uphethisa abangani bakho kanti mhlawumbe wena ophethisa abangani bakho kodwa ke asibambe kanjalo. Usisi ukhulelephi ngicabanga ukuthi leyo part is very important noma ungasashongo igaba lendawo kodwa indawo kanjani ukhulele lokishini ukhulele emasabhabsini ukhulele emakhaya Angikhulele emakhaya mina ngintombi yakho ayakha amanzi emfuleni. Uyotheza. Ngayotheza futhi ngishola khona emfuleni. Ngoba khona emfuleni uqoma kanjani ubhala phansi ngobhozo wenza njani? Ngangibheka phansi ngibhale ngobhozo bengafuna ngifuna ngibhunyela ngale ibhakede emanzini abe manzi. Awula isikhathi manje ayisebenze. Ayakusaluki ke manje usabe lafuna ukushaya straight ke bothi uzaba umgolozela. So ukhule emakhaya ubuhlala nobani emakhaya? Bengihlala nabazali. Bonke nje bephelele. Bonke nje bephelele. So ufika kanjani ke endaweni zesilungu uze uhlangana nabangani obahlangana nabo lokukhala ngabo? Ngifika ukuthi ngize ngapha ngoba ngithi ngizobheka umsebenzi ngapha eThekwini. Okay. Ngoba ekhaya mina omdala kunabo bonke laba abanye izingane kuphela and senginezingane sekumele ngizame ukuzimela ngandlela zonke. So ingane uyithola usafunda isikole? Yebo ngithola usafunda isikole. Oh, iwona labo ongababhunyelanga amanzi. Iwona labo banenhlanhla ngingababhunyeli. Madoda bazothola nezingane. Ngalathana nezingane ekugcineni. So ubuya eThekwini uzoshaya amatoho? Ngabuya ngiza eThekwini ngoba ngizofuna amatoho ukuze phela ngizokwazi ukuthi umama athi sele nezingane kube khona ngikuphusha njalo ngokuphela kwenyanga. Nokubalekile lokho abanye abantu abahlale nje athemba ukuthi uma wakho uzowenza aqedisa semali empesheni ngokuthi imali yokugcina le anayo akulula phela wenzile kimi manje lezi ngane sezikhona sekwezami akasebenza kodwa nami ngibe ngiphusha ongcono mhlawumbe kube lapho nalapho le ngibambela khona ngoba imisebenzi ayikho mehle amatoho awatholakali kahle. So usufikile eThekwini usuhlangana nabangani bakho labangani ohlangana nabo bakwenzisana kahle le othi wena yimbi noma ngayibona ukuthi yimbi lento noma ngayibonanga ukuthi yimbi ngesikhathi yenzeka ngoba vele yangifica ezimweni vele ngidinga imali engangokuthi impela ngingathi ngingenza noma yini kanti uzothi beqhamuka abangani bathi hayibo kunento ekanjena ukuthi lana uyakhona ukuthi ulale nomuntu ngalendlela futhi uma ufuna ukulala nomuntu asambe senyangeni lenyanga izokunika umuthi ukuthi nanombani othi uma ukhuluma naye imali ayifake same time futhi kube imali hayi imadlana nje ungathola umuntu ozoba stingy hayi umuntu ozoba stingy umuntu enzothi ngisaxoxa efonini uyothi efika kuwena vele singenile bank yabo no sengaphinda ku-ede uma senihlanganile naye kodwa nje imali isingenile so ngabona ukuthi hayi le mpilo imnandi futhi iyashesha
ngiyalala nemali enkulu nje osukwini lulodwa nje imali impela imali ebhekile. And it's not like vele lento oyoyenza nawe eqala. Hayi yona into engiqalayo vele sengisho ukuthi hayi vele sebathatha abafana basemfuleni. Sebazibathatha vele abafana basemfuleni. So kuze nami abazali bami ngizobona bejabule nengane zami zikhula lendlela engivele ngiyifisa kwasekuqaleni. So uqala ubuthi wena uyadayisa noma ubuthi niyasizana ubuyibiza kanjani? Hayi bekukudayisa ngoba bengeke ngenze lutho uma nginginika imali. Kusho imali esandleni before uqala. Imali sengiyayithi ubetheza leso hlangana khona singenile bank. Ufaka ngendawo zamafoni lezi. Zamafoni ozonginika mhlawumbe ucash mhlawumbe indlela kwa-edeka insuku sekuthiwa asisase edi hour noma eda in. Usunganginika ku-cash lapho. Asuthi wena bungahambi emgaqweni ngoba phela emgaqweni vele ngeke umuntu abe nenamba yakho bungahambi emgaqweni wena. Ngimange emgaqweni banginika abantu abathe kuba phezulu songaxhumana nabo. Ngoba phela ngiyeza kukhona into zama-app lezi ongena kuzona. Ya bathi benginika abantu abaphezulu ungaxhumana nabo nalowo muntu bethi mase sekhona ofuna ukuthi amsize uthi yazi ngidinga ukuthi kuthiwa ayixhumana nangu nobani uzokwazi ukusiza. Imali khona okay right uhappy ngemali nenyanga yakho inezile ukuthi umuntu mingabe uhlangane naye ayidedele imali uyidedeliswa ukuthi ilento esebenzisayo noma mhlambe usuke ejabulile. Ngingathi lento engiyisebenzisayo ngoba sithi ngaqala lokho ukuthi ngenyangeni yanginika lento enginike yona. Hayi ngabona umehluko omkhulu ngaphezulu ukuthi kade ngiyisebenza bengakanginikezi indaba yenyanga. So into yenyanga nje lade ngisebenzela kakhulu. So wasebenzeka ngoba mnandi ngoba njeya manje inkinga iqala phiki la uthi cha sengidinga usizo manje lesi sengikhathele ngoba phela imali khona kanti inkinga ngephi and vele lawo lento leyo uyasho ukuthi abungayiqali. Inkinga ke sekuhamba isikhathi esiningi ibhizi ngisebenza ngako lokhu kumnandi futhi ngienjoya. Ngibonga nabangani sibangisizile bangibekane bengibeke khona njengamanje and nabazali bami ngibabona injabulo yabekhona lebekhona nengane zami ngiyayibona. Abazali bazothi ngiyasenza umsebenzi engawulahla phansi la ngosebenza ngoba ngibona imali abanginika yona ngenyanga so ngabona ukuthi hayi ngilahle phansi indaba lento iqhubeka nalomkhakha. Wahamba ke manje bese ngizithola sengibothi nginenkinga ngaphelelwa imizwa. Ngazibotha hayi imizwa ngisenayo enangaphansi seqala ngiphuma amanzi esikhaleni. Ngathi mengihamba odokotela ababoni lutho odokotela ekubeni konke lokho engikwenzayo nginomuntu wami njalo ngimfihlele umuntu wami akazi akaboni futhi akezwa futhi yena nje ngilokho ngijabula ukuthi nje ubonga ukuthi ngithola umsebenzi oright yonto ayijabulelayo lokho uyabothi impilo yaqhubeka sengikwazi ukubambisana nathi sikwazi ukondla ingane akezwa lutho manje kuthi mekuhlela isisu sicela ngokujabulisa isisu sihleli kodwa kusanyamalala futhi. Manje wena usukujabula ngoba ujabula ngempela usisihleli ngoba phela if isihleli ngempela itoho lakho lizophela. Angijabuli ngizojabula ngoba ngiyazi siphela itoho lami lizophela manje mina ngijabulisa ukuthi nje muye kwathiwa sisekho isisi ukuthi awu itoho lami liyaqhubeka. Ngabe masingasekho usukuwena okwenzayo noma kuyazenzakalela? Kuyazenzakalela bengiphathwa kabi lokho ukuthi ke kona ke kuyazenzakalela kodwa futhi ngingazi ukuthi kwenziwa yini. Yonto athi nginika stress leyo ukuthi kwenziwa yini mase kwenzeka kanjena. Kodwa ke futhi mengisasho kwesikhathi kusho yena athi yazi ubambile. Ngithi mengocheck nampela hayibo ngibambile. Kodwa nje ngesikhathi ngisanda kuthola mhlawumbe kuphela nje insukwane mhlawumbe amasonto amabili. Hayi sengibona futhi ngiyabreatha akusaqhubeki lutho akwenzeki lutho nje ngixakise imtshene futhi athi hayi kuyenzeka into ezenzakalayo lezo kodwa mina ubuye ungidla unembeza uthi mhlawumbe lezi zinto ziyashayisana phela ngibe naye ngibhizi futhi nabantu mhlawumbe abadlulele ku6 mhlawumbe esontweni noma ku2 days mhlawumbe lezi zinto yisona zinto egcina ngigcine ngifila kodwa ngoba imali khona inganaka kakhulu ngajuli uthi hayi yazwa ngunemali phakathi manje akwazi uye umuntu omela apha endabuko hamba akucheck ngoba odokotela bathi yonke into i-right abezizulu akwazi uye bona. Angikaze ngibacabangi angaze futhi ukuthi yini enze singabacabanga ngazi kodwa mhlawumbe bekuthiwa ngike ngabacabanga bengizobuba umqondo ucabanga ukuthi hayibo khona into engingayisebenzisa. I-problem wena uma ufuna imali uyaya enyangeni kodwa masisafanele usizakala usaya enyangeni yini kahle le inyanga yakho yathi benginika into ekunika zona yathi amasaze effect athini wahlala ngasothi yakutshela ukuthi usuyasaba manje akangitshelanga nje wathi nje mntanami naku imali izozizela ku
Iy'ngane zakho wezona zi-right? Iy'ngane zami manje azisaphathekile kahle, ebusuku ziyahayiza ezinye, isikhathi ezinye zikhala ngesinya ungazi ukuthi kwenzakalani. So ekugcineni kwase kuhamba ngabona ukuthi hey leti siyangidla manje ngoba ngiyabona manje affecta umndeni wami and ngokuthi ingane yami eyodwa agcina sidlulile emhlabeni. Nakhona asazi idlulisweni ngoba igcina ngokuthi kubuhlungu isinya into kuthiwa bikhala ebusuku emva lapho kwaphelela kanjalo. Manje sengibuthi zonke sezikhala ngento eyodwa. Kungenzeka yini ukuthi wena wathwala ungazi ngokuthi uthole ibhizinisi ukhulisa umsebenzi wakho noma uhlangane nabantu abathwalile because lento oyishoyo ijwayelekile kubantu asobedayisa uma belana nabantu abathwele? Kungenza mhlawumbe ngahlangana nabantu abathwele engibukayo ukuthi kungaba njani. Umuntu mefikile ephethe imali nje. Mefikile inkinga nje nemali mina anginaki into eziningi ukuthi noma mhlawumbe ngijabulile isikhathi kwenzeka noma ngijabulanga sengijabulisile lento engiyibonile ukuthi nansi imali nje qha ngisena ndawo into eziningi. Right now ingane zakho sikhona nedlule emhlabeni. Usayenza lento le noma usuyekile? Ngaqhubeka phela ngayenza kodwa ekusekungenza manje sengiyasaba senginokuzibuza imibuzo kodwa ngile ngiziphisa ukuthi hayi akukwazi ukuthi lento mina ngiyenzeni ngokuthi ngihambe nje ngolala bese umuntu anginika imali ingane zami zi-affecte kabi mhlawumbe imoya emibi yangaphandle. So njengamanje wena ufuna umuntu wesizulu ozokulekelela? Manje sengidinga umuntu wesizulu ngoba ngiyabona ukuthi kusho ukuthi umndeni wami uzogcina uphelile wonke and njenganami manje ngimalo wakunikeza lento le yokuthi u-attract abantu abanemali. Uthe akanawo amanye amandla ukuthi angakwazi ukungilapha akayazi into ethi ngiphethe yena wakho umsebenzi usini anginikele imali lona umuthi ukuthi ngi-attract abantu abanemali kuphela. So yena lenkinga onayo akakwazi uthi akahlangene nayo kodwa mina ngokwami sengibuke ngathi naye mhlawumbe unaso isandla masephika kanje. Noma uyazi ukuthi uhlangane nabantu abarong? Noma uyazi mhlawumbe ngihlangane nabantu abarong kodwa usesaba ukungitshela iqiniso. So wena if ungathola ngelinye ilanga uthi ingane yakho esentombazane yenza umsebenzi ofana nowakho masekhulile ungaphatha kanjani lokho? Kungangiphatha kabi kodwa khona kunjalo ngiphatha kabi ngingahlala phansi nayo ngiluleke ongakuthi ngacela ngitshela iqiniso ukuthi nami ngadlula kuleyo nto kwenze ku1 no2 cela ungaphenduka ngicela ungakwenza ukuyeke ngoba umphumela wakho nawo ukho muhle. Wena ukusho ngoba ufuna inkinga noma ukusho nje if inkinga bangakhona ubungeke ukuba zikaze zibekhona abadla bengizoqhubeka? Akaze ngelanga ufikile nendoda thizeni igolozo khipha imali mhlawumbe igcina ifuna ukudlengula kodwa ukudlengula ke lana ngazi ukuthethe bana kanjani? Akazi ngoba sonke isikhathi umuthwalo wababa mhlezi ngicobeza ezandleni. So if unisebenza ngibuzela abantu abazoba interested noma abazofuna ukuba ne-idea ukuthi uma usebenza uyendlini yakhe nihlangane ehotela nihlangana lapha. Indawo esafe ngikuthanda ukuthi uhlanele ehotela ngoba endlini yakhe kuyenza ukuthi uthole ukuthi umuntu onomfazi mhlawumbe sezongifica khona lapho sekuba nenkinga sefuna ukungibulala sefuna ukunginquma yabo into kanje nalokuthi ngihlonipheke ibedingi yabantu ababili ingcono lapha ehotela vele yenzeka kwenzeka noma yini khona. Ngiyangena ngiyaphuma. Siyangena nje siyaphuma ngiyangena mhlawumbe ushashisa ukuhamba kanti vele uzo-check in ngesikhathi sokuthi mhlawumbe ngo10 kanje mhlawumbe vele nakhona umnye ngimlende emthetho ongcono sibele sibhuke ehotela lokuthi kanti ngivele ngidle hotela mina. So ngosuku abantu sobalala nabo la ngosuku olodwa uma ucabanga mhlawumbe ngawubali kodwa uma ucabanga bangakhi? Bayaba u5 ngosuku olodwa. And you right? Ngiba right futhi. Awugcina usuthi idamage. Ngiyazidla phela kumele ngibe active. Kumele ngiyonke umuntu wonke ngifika kena kumele ngizifike ngiyange ngifresh. Ijazi basebenzisa. Omunye ukathi akalifuni. Uzo add imali. Bahleka. Asibe ngibukani. Ubuka izifo phela. Sitafika yethu manje sezifo eziningi. Sengikholelwa ekutheni ngithi ngizosime ngiqedile lapho. Mhlawumbe khona amaphilisi enginawo like ama-infection kanjena ngiyaphuza leso sikhathi. Prep lokho. Yonke labo prep njengoba bekhona nje manje. Prep uma uphuzile ufuna uphuza for 30 days. Kusho la 30 days awusasebenza.
Hayi ngiyasebenza ngiphuza ngendlela. Ngiphuza ngendlela ngisetshenziswa imali phela. Izocicala kahle. Hayi ngiphuza ngendlela ngeke ngithi sizoyisiza. Manje wena awusabi ukuthi uzothelela abantu ngesifo noma ubona uthela wena ngesifo. Yabo imali indlela athathana ngayo. Into eyiningi awuyicabangi and mokhule kanzima futhi ususanganiswa nayimali. Ngendlela engikhule kanzima ngayo ekhaya bezama ukuthi bangikhulise. Yabo nendlela esengiyiphila njengamanje sengimali sizifikela kimi. Kunomehluko omkhulu. Manje angisana ndaba into eceleni. Angisanakela usengithi okokwenzeka sekushona ushiya ingane zakho. Angicabangi. Ngiyengithi uyakhipha emqondweni. Hayi, yayithi mase kufika imali. Uvela ukuthi ungayiphila lempilo ngivele ngifisa ukuyiphila. Kanti angazi ngifake wena. So useyafika mina lapha ndabuko yakusiza. Mhlawumbe uyalapheka ngempela. Noma udokotela noma uba whoever mhlawumbe wazi le problem le useyakusiza. Uzophinda uqhubeka futhi noma uzoya retire manje. Hayi ngiyashiya ngiyaretire. Imali? Hayi ngiyashiya ngibonile ukuthi ayisizi imali. Inyawo ezilulayo azisebenzi. Uzoze njani manje waphela kini bazi usuke imali uyayiletha lezingane zakho ziyazi usuyayithengela ingubo ngoDisemba kanjani njani. Sengizosho umsebenzi ongiphelele. Akukho kunye. Le mali sijwayele kaside. Ufuthi uready manje uthona imali ayiyeka manje. Sengiready nginele simo engibhekene naso njengamanje. Ngoba phela mengiqhuba njengamanje vele ngithi sengimila ngisasebenzi vele ngenxa lento ephuma kimi ngaphansi. Ngoba ama client awasakujabuleli manje. Awasangijabuleli manje nefikile noma isizo siqaleleni ukufaka imali. Nginothi kube kuthiwa ubona ukuthi ube kuthiwa ayifakanga imali ekuqaleni ngabe ayisayifaki. Ngenhla ezwile ayangamthokozisa. Nami angisathani ngoba noma yini sengimele ngihlezi ngifake ipads ngaso sonke isikhathi. Ngoba sengimanzi kuphuma amanzi anti ingane zami nawe ngijabule ngihlezi ngithi ziyagula azaziwa nazizwa lento engizwayo. Futhi ingane zakho assuming ukuthi mhlambe ngenze khona abantu abalala nazo ebusuku ilwane. Njengoba nami ngiba manzi nje ngisola lo ukuthi kushuthi nabo izinto efanayo. Zifika kimi mhlawumbe sesikhathi singathokozi bese dlulile enganeni. Njengoba ngibhizi ngibamba nje bese ngigcine ngingadetanga shuthi sifike zigwinya ikhona la engane izigwinye la phakathi. Manje mengathola umuntu ozongisiza umkhonyana yena uthini yena it's message. Ngoba phela naye akithi nawe uya enkonzweni naye. Yena njengamanje sengumuntu ogulayo kuyena. Sengihlezi ngikhala ngesimo. So use umuntu o understanda ngenxa yokuthi wazi ukuthi sengibeka mama esikharage amaningi. Manje seyana mengithi nje ngiyagula ubuhlungisinya akalethethe bani understand ukuthi nje hey umama udlule entweni eziningi. Mhlawumbe usadinga ukuthi kube khona usizo engalithola. Yena akwazi umtshela ngalesimo lesi. Angikaze ngimtshele futhi angiboni ngimtshela. Leseke uyabuka lapha ku TV. Noma uzwa ngomuntu nje emsherele video. Usethi le voice ngiyayazi mina. Uzothini uma usufika kuyena if eseconfront? Hayi baba ama voice ayafana. So wena uyizimisela ukuthi lento le uyisolve ngaphandle ukuthi nazi. Ngaphela into zami zonke angifuni bese sixabane sifika lapho u right sibambisene kanje ngiyazi ngibe nephutha engikwenzile ngangafuna ukuphila impilo yami ngendlela kodwa ngafuna ukugijimela impilo ephambili kodwa nje akuhlale kunjena ngiyasaba ukusho mhlawumbe sengingatsho sekwadlula iminyaka neminyaka sesiyixoxa yena angisho ukuthi ngoyigcina kuze kube naphakade kodwa kuzongithatha isikhathi ukuthi ngiyikhiphe esifubeni. Manje angibuze nombuzo sesizovala. Le ngane nazo unesure ukuthi ezakhe ngoba phela ubudayisa wena. Ezakhe lezi. Uphinde futhi ulale nabantu ungafaka icondom. Ngiyithole vele ngingaqali lo mkhakha ngoba iyona into eyenze beyayina imbangela ukuthi ngingene kulo mkhakha. Mengibuya ingane zami ndele ngizale ngayo ngisamncane. Mengibuka umndeni wami abazabami sebekhulile. So ngifuna ukuzama ukuthi kuqhubeke ekhaya kube kuhle kukhuphuke ekhaya sekubaza baphila ngempesheni. Manje ngabothi mengena kulomkhakha nomuzi wasekhaya uzoqhubeka le ngane ezoba ile mpilo vele ade ngivele ngiyifisa vele. So ngangena kanjalo ngoba naye ubamba amatoho so bese ngijabuliswa yikona ukuthi ngisengiyamsiza ngapha nangapha ngisamcindezela indawo. Manje wengashadi naye bese ngakashadi kodwa amalungiselwa beyela khona ayela khona. Kuthi umisela ukuthi ungene emshadweni le mfihlo ngamtshelile. Ngamtshela emshadweni.
if ufike emshadweni athi hayi sisicela kuphele manje ube ngisaba ukuthi kuphele if ufike emshadweni bese kuphele kwenzakalani sengombeka phansi ngihlale phansi naye ngiyamazi ukuthi ngiyaphumelana isizathu sokuthi ngize ngingene kulento abazali babangikhulisa kanzima ngaphinda ngabaphoxa ngazala ngisamncane ngazalela ekhaya ngizaliswa nawo wena awu lapho khona umunye wangizalisa nawe ubuvele futhi uthola amatoho angaholi na kahle ugcina ukuthi ukwazi ukondla zona lezi ingane zonke ngendlela efanele nami ngafisa abazali bami bajabule ngoba ngibone ngathi impilo imile umsebenzi ngutholile wawungiholela into encane nayo le ngangigcina ngithi mengicazulile kwamina ngigcina ngisala emqashweni wami ngigcina sengihlupheka futhi wabona ukuthi into right ngabona ukuthi right angidayise ngomzimba kodwa ke egcineni ngabona futhi ukuthi akukho right ngikakamelile ngithatha iitepe ephezulu kunami acha sizozama ngicabanga ukuthi nabantu ababukayo bayazazi into efana nalezi mhlawumbe nogobela bazosho cha lento mina ngisengayi lapha okanye ngisengezwe into kanje ngiyamazi sibanibani oyenzayo endaweni ethile inamba zami ikhona ku screen abantu bazofona sengikhala kakhulukazi ingane yabo nezingane zami cabanga ingane encane isinenkinga kanjena ukhula uthini ungazi wenze lutho wena at least wena if ukuthi ngampela ilwane lezi ungaba na idea ukuthi zafika kanjani nje ingane engazi lutho kubona impilo ithula indawo khala ngento eyodwa ingane iqome kodokotela still futhi kodwa kubonakala lutho sabonga kakhulu ngesikhathi sakho sibonga nje ukuthi ungasabi ukuphumela obala ucela usizo ngoba usizo lubalekile omunye umuntu ugcina ezibulala ashiye zona lengane zakhe senkingeni futhi ngoba if kusizakala wena nazo ukwazi ukusizakala ngoba manje akusiza ukuthi ngivalele esifubeni ngizogcina ukuthi ngiyafa abazali bami vele sebegugile babantu abadala sengibashela umthwalo vele umthwalo ongaphilile futhi nalapho nabo bangebazi nolwazi ukuthi engabe kwenzakala nenganeni kanti mina njengoba manje ngibuka ngine-clue encane mhlawumbe kusho ukuthi yilento engiyenzayo igcina isifakela ney'ngane yonke lento engiyenzayo manje mengathola usizo sizakala sonke ney'ngane zami ngingajabula kakhulu asibonga ngesikhathi sakho sabonga kakhulu ukubuka le video uzofikela cela abantu silaphe uyishare le video lena ukuze abantu abangazi ukusiza bakwazi ukusiza ucommente usho ukuthi cha ngokwakho ubona ukuthi yini solution la ngabe mhlawumbe kufanele ahlale phansi nomkhonyana wakhe amtshele ngaphambi kokuba bashade ngabe ukusolva le nkinga le kufanele ahlale naye phansi amtshele ukuthi nginenkinga kanje ukuze athathe decision manje ukumshiya noma babambisane manje baye phambili so comment section ngicela ke bandla ngiyacela ningahluleli kodwa nize nama solutions siyabonga kakhulu next time stay blessed siyabonga